Ngikusithi. Oh, usho mangikusithi. Sondela phakathi nesimo. Asondele ngalisethu. Ngasihlale kahle. Hayi wena ungahlala la. I'll close the door for you, don't worry. DJ. Ngithinta ke mase lisuka le. Okay. Isikhathi sokuthi Oh. Ubathinte ke ngayo. Prophet Dr. X nogwaja kagesi. Ziyasuka manje. Prophet wesizwe. But we shouldn't have to. do you mind if I call you? Yeah, no problem. When you're leaving there, so that. Yeah, no, so that I will let you know. 064. Ngihlezi ngikwatile yabo. Yeah, I'll give you a call. Even before, I'll let you know where you landed. So Dr. X nogwaja kagesi. Into ngeke uyibambe. Okay, thank you so much. Sithola ukuthi isuke first. Dr. X nogwaja kagesi. Awusuka madoda into ngeke uyibambe. Esusuthanda ukhala uyiginqa ngeke ulunge.
yasini. Grand Airport, Dr. X noGojagis, kusasa inkonzo ikhona, 11. Amen maqhawe.